Thembeka kumphathi wakho noma angekho phambi kwakho yenza into efanele. Ngikhumbula 2020 ngisebenzela Plessis and Partners Incorporated eSecunda eMpumalanga. Bengiyi Messenger, umsebenzi wami bekukuseva, ngifile ma notices, ma pleadings, trial bundles, ngiphinde futhi ngiseve ma letters, yonke into edinga transportation kule firm beyenziwa ngimi. Ngishera ioffice noTea nama cleaners. So njengoba bengiyi Messenger, into engatshelwa yona naye futhi beyicontract yami ukuthi bese uqedile ngama trips akho onke elanga ubuya eofficeini, uhlale eofficeini lakho elishera nama cleaners neTea until 4:30. Kuthi ngashaya 4:30 sonke ke sesiyashayisa siyahamba. No, December 2020 ngiyakhumbula beziyi-23. Ma director i3 awekho sewaselifini kusele ubaba Mavuso. Ubaba Mavuso waqala naye kungezi everyday ngikusukela ngabo 9 December beseza ngakanye nje evikini azosayina lawo maphepha aphinda nyamalala. Hayi ngalezo 23 lezo za December ngibona wonke lebantu ababomama engisebenza nabo bangena eboardroom baphethe amabhokisi. Hayi ngivimba nobuntu ngithi hey nobuntu uyicandidate atheni ke kule firm. Ngithi kwenzakalani ngoba nginibona ningena namabhokisi lana, yini into eniyoyenza la? Uthi hayi sibomama bala femini sithengelana ama present ngeyi-23 langa lokugcina enyakeni, sinikane wona bese nje sidla ama snacks. Kuthi ngabo 3:30-4 sipake ikhwama zethu ke bese siyahamba. Hayi ngivele ngibona ukuthi angeke kusetshenzwe phela i-receptionist nama candidate atheni nama atheni abantu besifazane base boardroom, uyabona bayococa lapha banika nema gift kushayelana izandla bashuthi izithombe. Hayi mina ngisukeleke ngiphumele ngaphandle ngishaya isikhiya ngishaya imoto ngikhombe eDondoni ekhaya, kanti angibuzanga elangeni. Yazi nethi nje ngathi mangifika ngiyipaka ekhaya yakhala ifoni, nangithi ngiyayibuka ibhalwe Mr Mavuso. Ngithi hello mphathi. Athi mphathi hey ukuphi? Ngithi ngikhona mphathi. Umphathi yena unjani ukuphi? Athi no ngiyakudinga ngidinga ukuthi uze efemini wherever ceda leyo trip oyenzayo ngabe uye eCourt or uyoseve into ethile ubuye officeini. Ngila officeini ngifuna uzothatha i-affidavit uyoyikhomishina kubaba Hadebe. Sengivele ngikhulumile naye sine agent application ekumele isevwe before ushaya 4:30 namhlanje. Phuthuma ke usalubuya eofficeini uzothatha le affidavit uyoyikhomishina. Ngathula isikhathi wathi usekhona? Ngathi yangikhona. Ngathi mphathi ngisekudeni man, ngathi ngeke ngikhona ukubuya. Wathi ngeke ukhona ukubuya indaba ngoba ngiyakutshela ukuthi sine agent application kumele uyoseva ma opponent namhlanje before ushayiswa 4:30 kumele ube soyisevile. Ngathi ngiserethile eDondoni. Wathi erethile eDondoni njani ngoba manje ngu-20-2? Ngathi ya mphathi ngibone ma colleagues angene boardroom ayonikana ama gift ngayitshela vele ukuthi namuhla kusetshenzwa kodwa icontract yakho wayisayini ithi ushayisa ngobani. Ngathi 4:30. Wathi okay at least ukhulumile na no Miss Bawa oyi-HR manager ukuthi wena uyahamba isikhathi sokushayisa singakashayi. Ngathi hayi angikhulumanga naye ngoba naye bekungomunye walabe banikana ama gift eboardroom. Wathi ya kodwa umsebenzi wakho uyawukhathalela na?